wamthatha umuntu wayelunyonga wamhlalisa namakhosi etafuleni. What amazes me, akahlalanga nje kuphela namakhosi, kodwa lithi iBhayibheli wadla kanye namakhosi. Okusho ukuthi mawufika kuye nezinto esidlayo ziyashintsha, ngisho nemenu oyidlayo iyashintsha, nelanguage oyikhulumayo iyashintsha, ngisho nabantu ophila nabo kuba ngenye isakeli yabantu. Oh, mayisefikile kusala abantu abaningi bamangele. Mayisefikile yena basala beyibuza imibuzo ukuthi njosi ngoba siyamazi nje kuza kanjani ukuthi lo engaba umuntu kanje. Lalela, umfazi waseSamaria wahlangana noJesu. Wayengeyalanga uJesu emanzini, kodwa wayokha amanzi. Wahlangana noJesu. Lithi iBhayibheli uJesu wamcela amanzi, waba lokuphika wathi thina asiphuzisani nabakulelizwe lakho. Lalela nawe kwenzekile kweyakhe impilo, kade uJesu ekulandela, kodwa waba nokuphika ukuthi wena ekhaya lento ayikaze yenziwa, kodwa ukhona uJesu namhlanje ushintsha amanzi awenziwa yini. Lithi leBhayibheli akathandazanga nokuthandaza. Ngiyamkhumbula nangenkathi evusa uLazaro, lithi iBhayibheli wafika wakhuluma izwi wathi Lazaro come out. Ufika nje uJesu abuze ukuthi nimbeke ngakuphi, nala wathi kusondezwe imigqomo. Wasuthumela nje izwi lokuthi kokhiwa amanzi, ebese kuyakhiwa kunikezwa abantu. Ukhona uJesu. Jesu sesiyothandaza. Mfundisi uzoza ngaphambili bazalwane, sesiyothandaza. Kodwa nje bengithi ake sikhumbuleni ukuthi sizeleni enkonzweni. Angisakhulumi ngeArise nje kuphela. Forever la ukhonza khona, wherever la ukhonza khona, just remember ukuthi uzeleni. Remember ukuthi after yonke lento siyadlula la emhlabeni. Mase sidlulile la emhlabeni siyoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngabe lento esiyenzayo izosiqualifyisa yini ukungena? Ngabe lempilo esiphilayo izokwazi yini ukusithengela ithikiti lokungena? Amen.